Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo ngokuphupha, uquleka noma uzumeka. Leli phupho lingaba uphawu lokukhathala okukhulu noma ukukhungatheka empilweni yakho. Leli phupho livamise ukukhombisa ukuthi umzimba nengqondo yakho kukhathele. Mhlawumbe ingenxa yomsebenzi, izifiso eziningi noma ingcindezi ethile. Leli phupho lingabonisa ukuthi ufuna noma uthwele imithwalo okanye izinkinga eziningi ngesikhathi esisodwa. Ukuphupha leli phupho kuveza ukuthi ukhathele ngaphakathi nangaphandle. Uma uphupha uquleka noma uzumeka, kube khona okuvusayo okanye okusizayo. Lokhu kungabonisa ukuthi udinga usizo noma ukweseka ngabanye abantu empilweni yakho. Kungaveza ukuthi ungazami konke uwedwa. Ngamafuphi, leli phupho liyisixwayiso sokuthi uzinakekele, uphumule, futhi uyeke ukukhathazeka okungadingekile. Siyabonga, nisale kahle.